Okay. Ufuna ukuthi njani but mina ngimile. Oh, wena umile mina ngiguqile. Isoza siqede. So, okusho ukuthi in other words mina I'm going down on you. Going down noma uhlala lapha ku desk kukuwena. Hey yeah. Ayichawasha emanoni likuphi inoni? Leyo okhuluma ngayo lalela esikhathi. Yes. Khona kule ndawo ezithile esithintekayo. Ngesikhathi okhuluma ngebe. Yeah. Oh, inoni. Leyo mizwa leyo esithintekayo. Yebo. Hey no, ayisingelazi inoni limnandi inoni. Siphuma ke ehlohluwe kodwa sengila eThekwini sibambe khona bukhoma nami bese ngithi kona impela uyabona mhlawumbe bekunako ukuthi ngesisongale ukuthi ngathi sokulesihlanu bese kusihamba u5 days kodwa ke besiyobheka nje umsebenzi sewuhambe kanganani suka manje siyoqeda unyaka esasibathembe siyabona abalaleli sihamba ngayo ukuthi kusanjalo yini. Okay, kodwa futhi isho iqiniso ukuthi nawe bungeke uzukwazi nje ukuthi ungangiboni isonto lonke. Wena mlalelo Khoza FM zoba ingxenye lehlelo ngokuthi sithumele ke voice note kunombolo yethu khona 0716136667 0716136667 kulona ke Khoza FM. Kunabo ngifuna ukukhumbuza bona mlalelo Khoza FM seqeda lenyanga le noma seyivala lenyanga esho ukuthi kusasa iyaphela usukugcina enyangeni lenyanga ke lithathwa kakhulu ngokuthi iqwashise futhi ngesifo esithintana ke nokuthinteka kwengqondo sike sakhuluma ngako nodokotela esikhathini esiphambili kodwa namhlanje sithi masigoqeke masigoqa sithinte izinto ezithintana nokusebenza kwengqondo dokotela ngoba nakumdavazo kwasho wena dokotela inako ukuphazamiseka yes kuzoba khona izinto ezokwenzeka ezophazamisa umdavazo awuqala usinikeze nje isithombe saloko okubizwa phecelezi ngayo i-healthy relationship masikhuluma ngendaba ye-healthy relationship i-healthy relationship mshenga ngibulisa isithando zethu emakhaya all right isithando zethu Ukhosini FM abahlezi nje manje but balinde mina nawe okay besibuka nje senze umdavazo all right besilalela nje senze umdavazo okay ngibingelele futhi izithandwa zami ngi-live ku YouTube ka Dr Nomcebo Mthembu ngibe live futhi na ku TikTok we-Medilution okay now yazi i-relationship ephilayo i-relationship le wonke umuntu ethi uma engena kubudlelwane iyona into asuke eyifuna leyo nto i-relationship le azizwa khona ephephile ukuthi ngaba uyena i-relationship lezibona khona ukuthi ekhula naye i-relationship lezibona khona abe nentokozo ku-relationship lezibona khona ekwazi ukuthi axoxisane nomuntu engasabi lutho ku-relationship lezizwa khona ukuthi ngiyathandwa ngenelwe ngiyalalelwa uyabona i-relationship enjalo ilapho uzibona khona ukuthi empeleni le-relationship akona nje ukuthi ngiyazwana nomshengo kodwa ngiyakhula through umshengo kunobumina engizithola ngiyibona because of ukuthi ngihambisana nomshengo now the minute iqala i-relationship ngoba ningama relationship aqala kanjalo uthola ukuthi umuntu niyazwana kuhle futhi nithandana kodwa emva kwesikhathi uyambona lo muntu hawakasakhulumi noma kunenkinga njena lo muntu use-withdrawn njena akasayibona isililo athandwa kade libonisa eqaleni uma kade nihagana akasakuhagi akasakuqabuli noma senidavazana uyakusheshisa nje abhekele sokufuna manje seniyaqala nadavazana anisaqabulana anisatshenani nokuthi niyathandana nokuthi umuntu ubaluleke kanjani so ilapho sokuqala khona ke ukuthi sesithi kunezinye izinto ngoba esikhathini esiningi abantu kulula ukuthi bazitshela ukuthi leyo nkinga uthando okay kanti akulona uthando kusuke kukhona enye into egcinezele kubudlelwano benu engalona uthando yes ukuthi khona into khona ongenele phakathi kwenu but khona into esiyenzekile ungasho ukuthi lonto anisathandani nina nobabili so yiko ke namhlanje sithe asike siqwashise ngezinto lezo ezigcina sezibona ubudlelwane kanti akulona uthando kanti akukona ukugula akuwona ushukela akukona izinto ezisemzimbeni ezigcina sezenza ukuthi wanomdavazo ungenzeki kodwa futhi nawo ubudlelwane benu ngcine ningasazwani kahle okay asikhumbuleke ukuthi
Ngizoqala ngokomdavazo nje. Okay, asikhumbule ukuthi kuwona umdavazo ngihlale ngisho ke ngithi umdavazo uqala i-organ isitho sokuqala nje somdavazo ingqondo. All right? Ngoba if ingqondo ingekho right yazi ukuthi nomdavazo izoba nenkinga. Okay? Because njengoba ngike ngichaze nje ukuthi kunalama chemicals lawa okuyiwona asuke engqondweni okuyiwona wenza ukuthi wena uzuba umnandi futhi awenza ukuthi wena ujabule. So konke ubumnandi nokujabula kuyimizwa yakho. So once wena kwanokukhathazeka okuthize khona engqondweni, so kuyakhathaza ke manje lokho ukuthi awusakwazi ke wena imizwa ukuthi ayihambeke manje iye kwisitho sakho sasekameleni kuze uzuba umnandi kuze uze injabulo. All right? Mhlawumbe singaqala ngomuntu wesilisa nje kuqala. Impawu nje okuyizona more than ukuthi umuntu wesilisa usuke egule kumzimba wakhe kodwa kugcina induku singasasebenzi kanti lento into ekhona eyenziwe into esengqondweni yakhe. Into yokuqala nje ilento abantu abathi ED ngiyazi abantu befike Dr. Mthembu ngine ED ngithi yini ED ngoba ngilifunde lo gama ukuthi ED but ilapho induku mikhophoza. Okay, uthola ukuthi induku iyakhophoza kodwa lo muntu akanasifo sashukela akana BP lo muntu unomzimba omuhle njenganawe uyabona nje inhliziyo yakhe i-right kodwa athi lo muntu no induku yami iyangikhophozela. All right, induku yami or ngithi if kade ngidavazile uround 1 ayisavuma ukuvuka futhi uround 2 so iyakhathala and ngisamncane mhlawumbe yini isizathu. Okay, again khumbula ukuthi induku ivuke kumele kube nenkanuko. All right, so if wena kunento noma yini le egcinezela lama chemicals lawa engqondweni yakho enkanuko then ngeke zivuke induku. Uright wena uhealthy kanti kunento eyenzakalayo kuwena engqondweni esihamba igcinezele lama chemicals lawa azovusa inkanuko. Mhlambe leyo nto semsebenzini une stress emsebenzini mhlawumbe ubasi wakho ukuthukile emsebenzini wazizwa ungayona indoda enough ngoba uthethisiwe wena uthethiswe enye indoda wes ubasi wakho umuntu wesifazane uthethiswe umuntu wesifazane. Okay, une pressure yemali ekhaya une pressure ukuthi nje uthe kade nithi niyadavazana nomuntu wakho induku yakho yakhophoza yakhathala. Now abantu besilisa abaningi ithi into yenzeke kanye kanti beyenzeka nje ngaleso sikhathi because mhlawumbe ubuthethisiwe emsebenzini usiyayithatha leyo nto useyenza ingxenye yakhe. The fact ukuthi futhi dokotela kubona ubudlelwane kube khona ukuphambana phakathi komunye nomunye. Yes, lo munye akhuluma amagama amabi azowezwa lo enabo ukuthi ngathi unokumbukela phansi uyamehlisa ebudodeni bakhe noma umphuca ubudoda bakhe. Number 1 then leyo nto izokwenza ukuthi induku ingagcwali ngoba the minute wena kwanento even if leyo nto uthi ayikuphethe kabi khumbula ukuthi umzimba wakho ingqondo yakho ibaleke ngaphezulu kwani komphambili wakho noma nenkomo yakho. So if wena ingqondo yakho inento ezigayayo uyayicabanga khonto uyicabanga even if uyaplana ukuthi ngizokwenzani kusasa imizimba wakho uzohambisa igazi liye kwingqondo more than ukuthi uzoya kwisitho sakho sasekameleni then isitho sakho sasekameleni ngeke savuka ngenxa ukuthi igazi manje seliya kuphi seliya kwisitho sakho sengqondo rather than ukuthi siye kwisitho sakho sasekameleni. All right, omunye uzothola ukuthi uyashesha ukuchitha. Okay, kubantu abaningi believe you me ngibona ama hundreds ama patients mina abantu abaningi abanenkinga yokushesha ukuchitha isuka kuyixhala. All right, isuka lento kuyixhala isuka kumuntu ukuthi akazithembi isuka ukuthi umuntu uyasaba kusuka kwi-past ukuthi khonto eyenzeka kuyena iyamhlukumeza. Gcina leyo nto ke isinyusa ihormone ngoba the minute one exhala enye ihormone ukuthiwa adrenaline iyanyuka manje le hormone le ile yokuba excited yenzani yenza inhliziyo yakho ishaye ngokusheshsha yonke into igijime ngokusheshsha izokwenza futhi usheshe uchame ngoba once le hormone ukuthiwa adrenaline eyokuthuka once le hormone iyanyuka yonke into iyasheshsha kuwena nokuchitha futhi uzosheshsha kanti isibangwe ukuthi wena kukhona into ekunikeza ixhala engqondweni yakho then mase suyagcina ke suyasheshsha uyachitha. All right, ushuthi dokotela ma ukuthi umuntu yaqala mhlawumbe ukuhlangana nomuntu lo vele mhlawumbe ikhona lento ukuthi wayekade emfisa lolu hlobo lomuntu emfisa ukuhlangana naye bese vele yaphakela bese liyasuka adrenaline ziyamthola
bese yezelo kakhulu and it's got nothing to do with umuntu umzimba wakhe unyuse i-chemical umzimba wakhe unyuse le chemical okuthiwa adrenaline okuyiwona uzogcina wenzani ozomenza ukuthi yena asheshe achithe okay then kube khona omunye umuntu mhlambe ngisaqala kubantu besilisa nje nayo leyo ukuthi induku ithi kadivukile mase iyawa futhi enye futhi yezinto leyo ekwenzayo lokho it's also part of into ukuthi thola umzimba kunanhlungu lo muntu akanashukela lo muntu imthambo yakhe ihamba kahle yonke into ihamba kahle kodwa hayibo umphambili uya give up kuyena okay so nayeke suke senexhala lokuthi ngizolasta kuzokwenzeka ngeke kwenzeke yini kuke kwenzeke kukhona lokwenzeke khona kuyena wahlambalazeka okay wahleka isithunzi sakhe because umzimba wakhe ufailile then uthatha leyo nto yena ahamba ayibeke kuphi kwingqondo all right but baningi abantu okwenzeka lokuthi induku ivuke iwe because of guilt. Okay, if umuntu ene-guilt yokuzisola ngento ethize izokwenza futhi lokho induku ukuthi ivuke iwe all right omunye induku yakhe ingaqini okay khumbula ukuthi ukuqina kwakho kwenduku kuyenthenini imthambo yakho kumele ikwazi ukuthi kakhulukazi qala le hormone yakho kuthiwa i-testosterone okay ngesikhathi inyukile le hormone leyo then igazi lakho lizogijima futhi liye kuyona induku ukuze ligcwale mase liyaqina okay but if wena uphatheke kabi une-depression unexhala konke lokho kubanga ukuthi le hormone yakho esidingayo ukuthi induku iqine izimase liqine kakhulu okay iyehla le hormone mase induku yakho isiba soft okay kubudlelwane unokudinwa nje okuthize nje okhona kuwena kubudlelwane bakho and then sugcina induku yakho iyawa kanti ibangwe ukuthi kukhona into engadlulile kuyona lapho ke if kuukuthi induku yakho iba soft ngenxa yezinto ezisengqondweni kuba umuntu othi uma eyedwa athi Dr Mthembu bangingedwa iyavuka induku or mangishaya indlwabu ngiright iyazika kukhona into ekhona ekukuthikameziseka engqondweni yakho okuyiyona wesinduku hayi ukuthi induku inenkinga but kunalezinye izinto eziqhakele ezizona sezigcine sezibanga ukuthi induku yakho ibe naleyo nkinga umuntu wesifazane if kunento kuyena ehleli kuyena engqondweni kuzokwenza kanjani uzoba dry okay ngoba naye igazi aligijimi aliyi kwinkomo yakhe kuze inkomo ikhiphe uju lokuthi ashibilike okay then useba dry okay kumuntu wesifazane angafiki kuvuthondaba at all zamo upequze phezu kwakhe lutho akafiki lo muntu kuvuthondaba even worse if kuukuthi kakhulukazi lo muntu wesifazane kukhona into yamhlukumeza adlula kuyona umzimba wakhe uvela ukhiye awusakufuni kwawena ke manje eduze kwakhe ngale kokoma mawuthi yamthinta kube ngazi ukuthi mawumthinta kwathi uthintwa inaliti yes yabona ke lokho okunye kubhlungu lokho khona lokukhiya kokuthi uthi uyangena kuyena ubone kuvaleke akutho nje awukwazi ukuthi ungene kuyena kuthiwa i-vaginismus leyo nto kungcono kona kodwa ikhile ngaphandle unokuthi ikhile ngaphakathi kanti kuyikhile ngaphakathi sokenini yebo besiyakhiya lele sikavula udokotela ngoba sisikhiyele ngaphakathi sokubhlungu lokho kokuthi nakuwena ngoba izokubamba ikhinqe lakho ngaphakathi ligcine selivuvukala ukulibona ikhinqe uma isikhumba lesizivuvukela ngaphamba livuvukale nekhinqe selivukela ngaphakathi ngoba selikhiyelwe inkomo ngaphakathi so konke lokho kakhulukazi lokho kwenzeka kumuntu oseke wadlula entweni ethize and inkomo yakhe ayifuni ukuthi uyakuthanda yena uyafuna but inkomo yakhe ayifuni and inokuthuka so once wangena wena lekethi wena okay zama ulokuthi hayi ngizofaka kancane ngizothi nje kancane yabona kancane Uze bathi abantu ucushiwe ke phela dokotela kulezi zinto zesifo bazosho njalo ucushiwe bebekele yebo kanti lutho ke phela abambe sebebambene ngathi manje engathi izinto kanti lutho into nje thina sodokotela siyazi ukuthi i-vaginismus leyo inkomo yakwazi ukuthi ikhiyele ngaphakathi kuwena because of into ezithize umuntu adlule kuzona all right now ngale kwayo ke inkomo all right kukhona nakubudlelwane izinto ezenzakalayo uthola ukuthi kunokushintsha nje okuba khona kulomuntu kubudlelwane into yokuqala enzakalayo kumuntu imanizwana naye kanti songene
kukhona ukuthikameziseka ngengqondo sokwenzekile ukuthi lo muntu uba uyazinyula nje azikhiphe kubudlelwane bakho noma ninenkinga akafuna ukukhuluma uzwe ngathi wena uyakhuluma akayifuneki lo useyazikhipha lo muntu ku-relationship ukhuluma njalo kanti wena uzama ukuthi nixoxe kuxazululwe inkinga yena ubona ngathi ukhuluma kakhulu okay or abe distant nje izinto afuna uzenze wedwa uhamba wedwa hamba othenga ingeke hamba angifuni ukuyenza leyo nto hamba uyenze wedwa leyo nto uyenze wedwa naye ufuna ukuba yedwa uyabona lo muntu useyazikhipha kubudlelwane okay ngokwenza lokho and it's not because akakuthandi kukhona kusuke kukhona isimo ingqondo yakhe afuna ukuthi abe yedwa ukuze asixazulule yedwa leso simo and ungathola ukuthi kwayena akekho even aware ukuthi kunalento le emsindayo and emgcinezele okay wena kulula ukuthi ubona ngathi hawo akangifuni or akanginakile or khona useyajola or njani kanti cha izinto ezibazinsolo kanti yini ongiphushe kanti even noma senidavazana uthola ukuthi njalo kuze kube wena uthi hawu sekudlula amasonto amabili phela akakaze angithinte lo muntu akangiqabuli akenzi lutho akanakile yena because ingqondo yakhe kakhulukazi uconcentrate kulento emudlayo engqondweni yakhe even if yena akaboni kunento but sokuyikhona into emgcinezele engqondweni yakhe emenza ukuthi azimuke kuwena okay now iloyo ozozimuka but kube khona omunye ozinika kakhulu kumdavazo kanti uzinika kakhulu kumdavazo nje indlela yokuthi avale isikhala sokuthi yena ngaphakathi ulonely yena ngaphakathi uempty kukhona into azama kontadila nayo awufune kakhulu umdavazo uzombona futhi loyo ukuthi ngizothi made niqabene ubona ukuthi if ngeke nadavazane akusikho isidingo sokuthi nikhulume ngoba senidavazanile manje na niqabene impela ngicabanga ukuthi kusho ukuthi vele bekwisimo sendlala yebo kanti lutho indlela aziduduza ngayo uyabona so kuyindlela yokuziduduza manje yokuthi yena ufuna kakhulu umdavazo kuze uhambe uyovala leyambobo engaphakathi kuyena yokuthi kukhona ungazithembi kukhona ungajabuli okhona ngaphakathi kuyena kuleso simo dokotela bungakanani ubungozi ukuthi umuntu mabe kuleso simo esidalo sokuzama ukuvala leso sikhala ngomdavazo ayinako ukuthi lento igcine isiholela ukuthi aphume noma uyofuna ngaphandle mayuthola ukuthi kakhulu leyankinga leso sikhuluma ngayo ukuphambana kwezinto ukuthi lo umuntu uyafuna lo munye mhlamba akekho active bese kuyenza kakhulu ngoba umdavazo lapho kuyena uthi nyomulele naye futhi yamuza ukuthi ayingeke umdavazo wakhe uyashesha nje wena ufuna i-foreplay yena ufuna kusheshwe njena futhi nithi noma nidavazana akakubheki nasemahlweni uvala amehla abheke phezulu yena uyaphampa nje uyaphampa ngoba akekho la ula kuwena ngomzimba okay kodwa akekho nawe emotional and lo muntu loyo usuke elwa izinto thina sodokotela sithi ama unresolved issues kunama issues akhe mhlambe akona nawakho kodwa kusuke kunama issues kuyena indlela akhula ngayo noma i-past relationship okuyiwona amsindayo manje and iwona ke lawa asuke yena ezama ukuthi wenza into esithi ukuzivalidate ukuzibonisa ukuthi cha ngikhona uzibonisa ngocansi agcine selithanda kakhulu ucansi kanti akalithandi ngenxa yokuthi uthanda wena nokuba nawe kukhona isikhala esikhona ngaphakathi kuyena asuke ezama ukuthi asivale okay omunye abe nesikhwele kakhulu okay kanti lesikhwele sakhe asikona isikhwele esiphilayo angithi sithe relationship enhle ephilayo ile ekwenza ukuthi ube safe abe nesikhwele lesi esikwenza ukuthi kwawena ubone ukuthi hey yabona ke manje la ngisejeleke manje control yonke into yakho ufuna ukubona ifoni yakho ukuphi ngasikhathi sini utime isikhathi ukuthi uphume emsebenzini ngalesikhathi kumele ngabe usekhaya manje niyaxabana if ukuthi ifoni yakho ike yaphelelwa ibattery njalo so uyambona lo muntu loyo upossessive yakupossessa alright and if umuntu ekupossessa ngaleyo ndlela ekufuna ngaleyo ndlela usuke deep down ngaphakathi akazithembi yena so manje usuke ezama ukucontrola wena kuze acontrole lemizwa engaphakathi kuyena yokusaba okay
nakumdavazo ke uzoba yilo nhlobo yomuntu okuwukuthi uzothi noma ekudavaza uzwe ukuthi cha uyakutsha mekudavaza uyakudla nje kwangampela ngoba upossessive uyabona uyena ophethe futhi kumdavazo ngathi khona into ethize asuke efuna ukuyinelisa ngaphakathi kuyena okay or even if ekudavaza ukudavaza lokho ukuthi uyachecka uzothi hayi namhlanje wamanzi namhlanje useyakusola futhi kanti akaze mhlawumbe sizongena kuma period or uyabona akafuni ukuyiunderstand leyo nto ngoba kuyena ingqondo yakhe isuke ishaya ialarm njalo yokuthi angiphephile mina okusho ukuthi lo muntu enginaye angimcontrol ngayo yonke indlela kuze ngiphephe so uyambona ukuthi lo muntu onesikhwele kakhulu akugona ngoba isikhwele sakhe akakufuni ozama ukucontrola usuke ezama ukucontrola eyakhe imizwa ngenxa yokuthi khona yena into adlula kuyona yamenza ukuthi wangathemba uthando manje njengoba yena ethanda wena usakuthanda yes kodwa manje uzama ukuthi akwenze ube yilento ezovumelana naye ngayo yonke indlela kuze lokho kwamphoxa before kungamphindi kumenze manje futhi lokho kuphoxeka ngiyafisa ukuthola la dokotela ngoba njengoba ukhuluma ngesimo sengqondo nenkinga ezivamise ukuthi zibe khona okusho ngamanye amazwi ukuphazamiseka kwengqondo nenkinga eziba khona yizo lezi ezigcina sezidala lezi inkinga ekhona ijowalo omunye distance angafuni ukuba ingxenye ukuthi makuqhamuke nenkinga noma kufanele kukhulunywe ngazo phinda distance angafuni ukukhuluma ngazo ukuqhamuka ke kwisimo se-solution ngoba la kukhona sekukhona ukuthi kungabi khona i-connection wesilisa mhlawumbe induku ayisavuki isiyantengantenga induku ngoba idalwa yizo lezo nkinga ezikhona esengqondweni yakhe lesilisa kulo wesifazane kuba dry mhlawumbe omunye distance akasalifuni ucansi asafuna ukuthintwa ingakanani into yokuqhamuka ne-solution yokuthi iphinde ilungiseke lokubudlelwano kakhulu ikhona kakhulu lonto ngoba the minute nomabili nibona ukuthi lento enigcinezelayo nobabili noma le egcinezela ubudlelwano benu akuyona into eyenziwa ukuthi khona ongamthanda omunye akuyona into eyenziwa ukuthi kunokugula okuphysical okukhona niyabona ukuthi into ke le eyumoya okay espiritual edinga ukuthi nibhekane nayo nobabili ngithi umoya nje angisho ukuthi amsana nokuthakatha ngisho ukuthi ngoba yimizwa into umoya into umizwa into ngeke uzukwazi ukuyikhomba ukuthi nansi okay so ilapho kubaleka khona ukuthi so empeleni nje once kwadlula izinyanga ezimbili you know don't say 2 weeks to 2 months ubona ukuthi wena noma upartner wakho unalezi impawu lokho kukodwa kuyasho ukuthi hambani nofuna usizo okay ngoba u2 months is too long ukuthi unalomuntu owithdrawile kuwena unalomuntu onesikhwele okucontrolayo kakhulu unalomuntu onenhliziyo encane nje akafuna nokuxoxa nawe akafuna nokukhulumisana nawe uyabona iningi 2 months ukuthi uzwenza leyo nto so the minute uyibona leyo nto akubi alarm ke manje kuwena kunina nobabili ukuthi cha sidinga usizo okusho ukuthi sidinga umuntu professional manje ozokwazi ukuthi asithole ukuthi yini imbangela yalento ngoba ikhona into eyimbangela whether leyo nto isuka kule relationship yethu kukhona into eyenzeke kule relationship yethu evuse into kade usuyigqibile wena yakudala yakuhlukumeza manje ngenza into mina manje ngingazi ukuthi kanti ngiyaqhuzula ukuthi wena lengikuqhuzula khona kukhona lo walimala khona before ubusuthi uyigqibile leyo nto avele yavuka manje indlela wena owakhula ngayo iyona le egcinezele siyavuka manje so iqala lapho into ukuthi ukwazi ukuthi uhambe uyothola lo sizo kubantu abaziyo yabo and uyabona nje Mshengu one of the reasons why njengoba ngudokotela nje wasekameleni one of the reasons why ukuthi kwizibhedlela zonke ngingadecide ukuthi ngivula isibhedlela sengane noma isane samaphaphu ngadecide ukuthi ngivula isibhedlela sengqondo ingoba ngiyazi ukuthi kakhulukazi kubudlelwane nasekameleni more than into esuka physical abantu baguliswa izinto abangazazi abazithwele
ezikumphefumulo wabo, meaning ezikwingqondo yabo. And most of the time umuntu ngithi mase ngidile naye nje ngenkinga yakhe engqondo ngambonisa ukuthi cha yiko wena usheshe uchithe because of ABCD kanje nina nizwani ngoba nikhulumisani lo uma ekhuluma usuke efuna ukuzwa ukhuluma kanje lo uma ekhuluma naye kanje. Ubudlelwano obuningi beyakheka just by dealing with abantu nemizwa yabo ngale kokuthi ukwazi umuntu athi wena uthanda bani wenzeni. Imizwa nje nento umuntu emhlukumezile iyona eyakho ubudlelwane kakhulu more than into physical. Sakazolalela ukhozi akumaphiko kanti inombolo othumela kuyo i-voice note ilula kakhulu ethi 0710613667. Sivale inyanga le okunyanga ke sithi October inyanga ke le ebekhuluma kakhulu ngoba ithinta ke izifo noma ke izinto ezisuke zithintana nokulimala ke engqondweni. Sizoshona ngapha dokotela bese sibuya siqhubeka. Kodwa ke wena ke mlaleli ukhozi ahambe waphila ungathumela ke i-voice note ubuze kudokotela njobe esekhona. Ake siqale ngapha njani masibuye ungabusaye indawo ngoba mangibuye khona ngimbuze kufanele ngibuze dokotela. Washisa umdlalo yani kodwa ngimboni kahle lo mqeqeshi wabo Banya. ungabhekana ne-press conference eqini Khona lo othi abaqeqeshi abadumile kulo mdlalo isifikile i-Be the Champion Coach votela i-starting lineup yakho ye-All Stars ungasithola uqeqesha angizange ngiwabone ama-questions la angizange ngiwafunde akhona amavi enzayo uncle 660 star ifake i-underline code yakho eqile no hash kunemibandela Ningizimu Afrika khona othi la umina iyekeke indlu yabo uDr Mthembu imnandi. Ezinzima zokulahlekelwa iclientele iyoba nenduduzo nozwelo kuwe. Akufanele ubhekane nobunzima bomngcwabo uwedwa. Qiniseka ngokuthi izinhlelo zomngcwabo zakwa-clientele zikhokha engakapheli amahora angu-24. Ungakhava abomndeni abangu-13 kwiplani eyodwa. Izingane ezintathu zikhaviwe ngaphandle kwezindleko ezengeziwe. Nge-clientele awuthengi iplan kuphela, uzilethela ukuthula ngezikhathi zonke. Uma sekufanele ufake isicelo somngcwabo, uzothola u200 wamarandi e-airtime. Amaplani akunika ikhava yengozi ephindwe kabili uma unohlelo lakwa-clientele lomngcwabo. Izindleko ze-transport, igrosa, netshe lesikhumbuzo. Balisa namuhla, kulula, awuhlolwa mpilo futhi akugcwaliswa amaphepha. SMS-a ukhozi ku-44419 ku-44419. I-clientele life i-FSP egunyaziwe kanye nomnikezeli. Yes, comparing does affect your mental health, Ntokozo, because comparing makes you feel very insecure. Okay? Always when you compare yourself, you will always find umuntu ongcono kunawe, okay? And lonto izokwenza ukuthi u feel small. Also when you compare, you'll also find someone ongaphansi kwakho izokwenza lonto uziqhenya kanti uziqhenya ngento engekho. So compare kukodwa, when you feel the need to compare, it means wena awuzithembi wena and who you are. And you should be happy with yourself. You are unique. Akekho futhi umuntu in the world will ever be like you. Okay? Baningi abafisa ukuba wena also. So be happy and content in who you are, Ntokozo. Okay, baby? Sikuyama brothers nenze njani ukuthi nifike la zinga specifically ku-piano jam. It was a matter of ukuthi senze umsebenzi ayikho into evele yenzeka ipiano things angina kunasilithanda kakhulu nayo siza ngangidlala i-deep house dlala i-house savele sadlala sobabili abantu basiqabawo kuyama brothers azange sajika from lapho and then since then loku umsebenzi. Hello Figza baby. Ukhozi FM Top 20. Sakazolalela ukhozi olumaphiko nolahamba phambili. Imzuzu ke salithi mayibela khona ke isishaka lobile ngaphambi kwakhe kodwa ke khona leshumi ngemuva kwami ukhozi FM. Siselawini dokotela dokotela kuningi ukakhulukazi masikhuluma ngayo lezinkinga ezithinta umdavazo kanye nokuphazamiseka obudlelwane obusuke bubuhle phakathi kwabantu ababili. Ukhuluma ngendaba yokuthi kuhle ukuthi bobabili laba basuke beyibona nezimpawu Sure. Ukuthi basukume bayilungise. Kodwa isikhathi esivamisile eyokuqala ile ukuthi dokotela umuntu osuke nenkinga kukancane ukuthi azibone noma futhi kukancane ukuthi avume ukuthi nginale futhi ngiyalidinga usizo noma siyalidinga usizo. Ikakhulukazi uma ukuthi njengoba usho ukuthi ezinye zezimpawu
ezokuthi umuntu agcine ese-distance a-withdraw Sure. komunye umuntu ilungiseka kanjani-ke leyo nto I la nje ukuthi okokuqala ile ukuthi angizovuma ukuthi mina nginenkinga. Yes. Even if awuziboni ukuthi unenkinga kodwa ama-feelings akho ayinkinga nakuwena. Ngoba the minute withdrawa kusho ukuthi kukhona ubumnandi ongabuzwa wena or ikhona inkinga oyizwayo wena. So not because uzohamba uyofuna usizo ngoba sithi wena o-wrong, but kukhona ubu-wrong obuzwayo. So lokho kukodwa awukuzihambele wena wedwa nje kuqala, even if mhlambe awuhambi nopartner wakho, awukuzihambele wena wedwa uhambe uyoconnecta nawe njena nenjabulo yakho ukuthi yini le ngenza ukuthi manje angisajabuli njengaqala, angisazenza izinto zazingithokozisa kuqala, angisawu-enjoy umdavazo. Awukuyenze ngawe nje qala ukuzithole wena kuqala. Yilapho uzothi masuzitholile ila uzobona khona ukuthi cha ikhona inkinga, akusho ukuthi nginenkinga but ikhona inkinga. But each time kunenkinga nomunye umuntu enzwana nayo enenkinga, kusho ukuthi nobabili ninenkinga. Okusho ukuthi nobabili niyinkinga nakomunye the minute lo okuthandayo usuwithdrawa already wenza inkinga kwa wena. But lokho akusho ukuthi wrong. Ngoba enye izinto abantu bazitshela ukuthi uma ngivuma or if ngixolisa kusho ukuthi iblame yami. Cha, kusho ukuthi wena uyayibona inkinga and leyo nkinga leyo ufuna ukuthi uyilungise. Ngoba uma senithola usizo kubalekile ukuthi connecta nawe but also kwazi ukuconnecta nopartner yakho through i-counseling izokwazi ukuthi i-addresse izinto ezifana nokuhlukumezeka owadlula kukona ngoba many people baphatheke hayi ngento ayiyona manje but into adlula kuyona ngenxa yabanye abantu. So kubalekile ukuthi uthole lolo sizo wena ukuthi udlule entweni owadlula kuyona ngoba uyazi umuntu olimele uyalimaza Mshingo. So wena walinyazwa umuntu then iyona language nawe ozocommunicate nayo ngayo nomuntu wakho. So ukuze ukustopha lokho hamba wena uyolungisa lokwakho ukulimala, okay, kuze ukwazi ukuthi usolve i-relationship because abantu abaningi uthi mebheka i-relationship yakhe uthi muyibheka ubone kune-pattern. Once wabona une-pattern thizeni eku-relationship yami yazi ukuthi kunenkinga onayo, hayi ukuthi uyinkinga, kunenkinga onayo. Uyabona ukuthi njalo uthandana nabantu besilisa abenza kanje, njalo abantu mina besilisa makukanje kwenzeka kanje, or abantu besifazane njalo ngithandana nomuntu wesifazane bangijolela bonke, njalo emva kwesikhathi esingaka umuntu wesifazane siyahlukana naye, njalo emva kwesikhathi esingaka umuntu wesifazane uyangidelela, njalo emva yazi ukuthi ikhona i-problem ihamba nawe leyo problem, hamba uyilungisa leyo problem. Yebo, and mhlambe iyo le problem ekwenza nako ukuthi uthande le nhlobo yomuntu ozokwenza ufile ngalendlela ufika ngayo njalo kubona bonke. Ake sikije naye dokotela sithathe nami ama-voice notes abalaleli bathini. Wena mlaleli Ukhozi FM sihleleke nawe dokotela sasenawini kanti kodwa besikhuluma ngalo indaba yobudlelwane obuhle, good a healthy relationship nokuthinteka kwesimo sengqondo okudalwa zinkinga okungenzeka ukuthi nobabili nina nisuke nisebudlalweni mhlawumbe inkinga vele esuka kini ngokuphambana kwemoya noma inkinga okungenzeka ukuthi iqhamuka ngaphandle ngabe semsebenzini ngabe izinto ezithintana nezimali ongakhulumi ngazo ikudle wena wedwa leyo nto ukuthi ungakhulumi nalo wena osukuthandana naye kodwa egcineni leyo nkinga naleyo nto igcine siphazamisa ubudlelwane esukeni kubo. Ake Sure. Madoda sithathe manzi ama-voice notes. Udokotela omdaka siyabonga nje imfundiso lana ngathi ngiqhubeka njalo ngemva kwethu nisifundise impela ngoba phela kumele badliwe abantu laba Hawu kodwa inkinga isekutheni inkinga enginayo mina ukuthi umama angikwazi ukumnelisa angazi ukuthi noma i-stress anginayo ushukela noma i-stress noma yini ngoba phela le nto lena ivele nje iqhamuke ngendlela esheshayo ngibe sengiyabathi ngiyayivimba-ke awulokhu cela ningisiza-ke lapho ngani zakwethu. Shame ukubuze ngesivakashi sakho lapho Dr. Mthembu. Ngijale ngibuze la Mshenge ukuthi usudalwa yini
ukuthi yenze umuntu uthi umthando ufika ngayo into ndlela usheshe uchame nje usheshe uchame futhi yena akakafiki ukuthi ondaba kusodalwa yini lo kuze kwenze kuyo kaningi cela ubu-anonymous ngabo sawubona dokotela Thembo noShengu ngisacela ungazisho ngicela ukubuza ukuthi kusuke kwenziwa yini induku nje hayi ingafuni umuntu engaholi manje nami sengizengaphelela la ukuthanda ukuthi lokhu zama ngoba izolokhu ingavuli nami angisafuni nje angisafuni ukuthi angithinte nje sengiyacasuka nje kakhulu umkhwenyana wami engithinta yabo nje ngathi nje mengithinta ngathi izandla zakhe ney'naliti Hawu. ngathi ngisafuni ngithinte ngoba uma ngalokhu angithinta ngalapho angithinta hhayi akwenzeki lutho so nami angisenawo umdlandla wokwenza leyo nto so kwenziwa yini Dokotela Yo. na Okay, siyabonga kwisithandwa sethu. Asiqale ngalo wokugcina. Ukhale ngenalithi. siyayizwa Inalithi. ngoba kusuke lapha ekugcineni iyawa Yes. Kodwa uyayizwa into ehlaba kakhulu einalithi amazwi akhe. Ifezosho leyo nto kupartner wakhe athi umthinta ngathi usenhlaba ngenalithi. So uyayibona leyo nto yohlala inalithi ke kuyena ke umnyeni ke manje na next time kufanele amthinte lelo gama elithi inalithi ilona elizoringa kuqala ngoba noma ungamthinta soft kanjani umuntu wakho usawazi wena ukuthi uyinalithi wena kuyena uyamhlaba kodwa lokho kurong ukuhlaba. Okay, so mhlambe uyayibona siyabonga sisi ngokuthi usifonele but kumele uunderstand nawe ukuthi kwawena lemizwa oyizwayo uzuze ugcine suthi nalithi abomuntu methi ungithinta ngenalithi uyalwa. Okay, so usisi useyalwa nobhuti and ukulwa kwakhe akubona ngoba engamfuni umnyeni wakhe. Okay, akasafuni noma kube khona imizamo ezakayo. Yes, uyabona ukuthi it's because usezama ukuzidefenda yena. One udama ukudefenda imizwa yakhe. Okay, ngoba manje ubona ngathi imizwa yakhe umnyeni uyayilole amshiye kanjalo. Okay, so one uzama ukudefend imizwa yakhe okusho ukuthini uyamhalela umnyeni wakhe uyamfuna uyamfisa umnyeni wakhe. Okay, so lokwenalithi akulona igama eliright yena empeleni uyamhalela uyamfisa uyamlangazelela umnyeni wakhe iyona into ayifilayo kwangampela lokho but ngenxa yokuthi umnyeni induku yakhe ibuye ingafuni ukuvuka ngezizathu ezithize. Alright, usegcina yena umzimba wakhe usuyaduba manje uyena udecide ukuthi angidube ngingcono kuze imizwa ngingayizwa akangangithinti nokungithinta. Alright, but yazi ukuthi enye into ekhona engqondweni yakhe ukuthi lo muntu mhlambe akavuki nje imina ngikwazi ukumvusa. Yes. Alright, ngiyabanda or mhlambe kukhona okunye akucabangayo kunokunye ongemina. Okay, so ulwa zonke lezi zinto usisters ukuthi nayo lonto ikhona engqondweni yakhe ukuthi kungenzeka ukuthi imina lo akangizwa or mina ngikwazi ukumthena on. Alright, so uyayibona ukuthi kubo nabo babili into yokuqala bayadinga ukuthi bayikhulume lento nemizwa yabo bebe open ngoba nobaba wakwakhe le khona ngeke induku yakhe savuke sezwe igama elithi nalithi. No matter how much ezozama uzothola ukuthi uzobe engazithembi kwayena nenduku even if bizovuka namhlanje uzokela acabanga indaba yenalithi oasabe ukuthi ngithe ngithi ngiyazama ngelinye ilanga yawa uzoletha lelo xhala uzogcina siwe induku kanti siwiswa uyena ke manje nokusaba kwakhe. Alright, ngoba into yenza ukuthi induku ingavuki ikona ukuthi igazi alikahle endukwini or imthambo ayikahle endukweni nokunye kugula ke even if akona ukuthi umuntu usenenkinga ekhona engqondweni yakhe but even if ikhona ngeke isavuka ke manje ngoba sekuze kwangena umakhoya ingqondo inalithi sihambe yahlala kuyona ingqondo nje straight ke manje akhulunyiwa bhekisa kuye wo lawo kanjalo
uselapho dokotela mangihlela emuva kukhona amathipho wake wawaveza ezimele ezinjengalezo lezi zokuzama ukuthi uma laba bantu bobabili bezoba nayo indlela yokubambisana bayibuyise back futhi yes ikhona kuyenzeka kakhulu uyabona mina ngithi umuntu mengimtreat ngoba bayaza vele belethwa amakhosikazi abo ngithi mengimtreat nyoma engene yedwa ukuthi ngibize unkosikazi ngoba ngifuna understand njengoba ngikutreat ukuthi yini kufanele kwenzeke ngithi uyabona ke mama njengoba induku kade ingavuki kusho ukuthi igazi alikwinduku yakhe sengivulile imithambo yakhe manje lizoya kodwa igazi sokunesikhathi lingayi lapha yana alijwayele ngifuna wena ke every night njalo mkhikhi umenzisa izinto zokuthi inhliziyo yakhe mayishaya udambayi ukuze igazi lelijwayele ukuthi aliye lapha ya kodwa ningadavazani yenzani thintanani nje nenze yonke into ngoba ngifuna ukuthi igazi aliye le iyozivuka yebo and uyabona leyo nto ukuthi yenze njani number 1 kwayona induku inikeza induku ichance ukuthi ay relax yazi ukuthi ayikho pressure namhlanje yokuthi angipenetrate angiye enkomeni kwayena uMr uzokhuleka ngoba uyazi ukuthi cha siyathintana nje akudingi nje ukuthi ngenze umsebenzi yikona ke kuzogcina seyenza ukuthi ivuka ke manje induku ngoba irelaxile umama uyayidlalisa uyazi nje naye ukuthi uyidlalisa nje ayikho intention kuyena ukuthi kumele imsatisfy wenza ngoba wenza exercise atshelo uDr Mthembu kuze induku yakhe endodi yakhe igcine ivuka so uyayibona leyo nto ukuthi iyabadinga abantu bobabili ukuthi babe kwisimo esithize sengqondo nekunderstandana nobabili nesimo sokuzwelana ngoba uyabona manje la indoda yakhe le alright and ayikhenye alright hopefully but kumele kube uyena ozoyisiza kuze nendoda yakhe ikwazi ukusiza yena okay physically alright okhale ngendaba yokuthi iyawa dokotela ngathi khale iyawa yes okungenzeka mhlambe nayo akukona ukugula mhlambe khona inkinga yes khumbula ukuthi ngeke ngakhuluma earlier on ukuthi if kuukuthi induku ivele iwe ubethe yachitha noma iyawa uthi cha iyawa impela uthi iyawa nje ayisavuki yes if kuukuthi ke induku ithi noma kade ivukile iwe yenye yezinto le ezisuke zibangwe yikona ukusaba iyona induku isuke sithi iyavuka ithi yabo ngiyakwazi ukuvuka kodwa manje ibisibhekane nenkomo ethi hayi ngeke ngalimala la before masiveli yawo okay so lokho kulimala kungaba yiwona amagama afana nonalithi lokho kulimala ngawu X owamjolela okay ngoba pheleni kuyona induku ibona inkomo ukuthi igama lenkomo bokuSophie bokubani ibona ukuthi hey nansi lento yakangilimaza ngenilanga masigcina siyawo okusho ukuthini ke sidinga nino nobabilike futhi manje nikwazi ukuthi nakhe ukuphepha kuyona induku yazi ukuthi cha iphephile la but kuze iphephe kwawena mnikazi wayo induku kumele le nto eyenzeka kuwena ukwazi ukuthi uyilahle uyixolele baningi ke bathi mina hayi ngixolile ngithi naye uxolile until sithi mase singena kunayo icounseling umbone esekhala inyembezi kuyimayibona ukuthi hey bengingaxolile bengisadinwe kabi ngokuthi lo muntu wesifazane wangijolela kunama processes ongeke ukwazi ukuzenzela wena edinga abantu abaprofessional ukuthi bakusize ukuthi udlule kuleyanto uyilahle leyanto eyakuhlukumeza kuze uzokwazi ukuthi manje nomzimba wakho uvume ukuthi ube uphephe uvume ukuthi ube healthy nalomuntu osuke sunaye dokotela kuhlale kwintokozo ukuba nawe nginethemba ukuthi sivale kahle inyanga le ethintana ke kakhulukazi nendaba zenkinga zengqondo kanye nabo ubudlelwane ngoba inhloso ukuthi abantu bathandane abantu bathokozisane abantu bakhana abantu bakhulisana kakhulu Mshenko mhlambe dokotela le yokukwazi ukukhulumisana ngendlela ukukhulumisana kanye nokuxhumana i-communication phakathi kwabantu ababili indlela yokwazi ukwenza ukuze kwakhiwe ubudlelwane obuhealthy uyazi ukuthi kuyitopic leyo ngokwako kodwa ngizokusheshisa nje kancane mhlambe siyokungena kona ngelinye ilanga ngoba indlela enhle yokuthi uxhumane nopartner wakho always yokuthi uxhumane ngendlela yokuthi ukhuluma ngawe okay awujudge yena ngoba kulula ukuthi uzothi kumuntu uyabona ke wena awungisatisfy yabona if uzothi kuwena awungenelisi uyabona ukuthi lo muntu uzomenza ukuthi azidefend ngoba suthe yena kunento errong ayenzile okay
kodwa if uzoyibeka lento uthi angeneli yabona akufani ukuthi uyazini ngiyathanda ukulala nawe kodwa ngiyafisa ngathi kungenzeka more eyiphi indlela esingenza ngayo ukuthi silalane more ngoba ngizizwa ngikukhumbula. So uyambona lo muntu uzoba negqozo ukuthi naye akenze something ngoba ukhulume ngawe ukhulumanga ngaye. All right, and awulibekanga futhi ngendlela yokuthi khona wena into yenze wrong. Okay, so kubalekile lokho ukuthi indlela yokukhulumisana lo muntu wakho upartner wakho engezwe angathi uyamthuka, engezwe ngathi uyamjaja, engezwe ngathi uyamgxeka, kodwa upartner wakho wesifazana wesilisa akezwe angathi indlela okhuluma naye ngayo uyamnakekela, uyamthanda futhi uyamhlonipha. So the minute ukazokhuluma nomuntu ngaleyo ndlela enozwelo phakathi, then lo muntu usezokulalela ngoba uyazi number 1 ukuthi uzwe imizwa yakho ukuthi ukhuluma naye ngothando hayi ngokugxeka. Okay, then leyo nto into esizokwazi ukuthi idluliseke lento ofuna ukisho kuyena. But also ukwazi ukuthi noma ukhuluma nomuntu ukuthi nawe uzisho ukuthi cha nami ngiyazibona ukuthi ngirong la. Uyabona kungabi into accountability. Yes. Uyabona nami ngiyabona ukuthi la ngenze kanje kodwa bengathanda ukuthi nokuthi kushintshe. So uyambona lo muntu uze kuyena ukhuluma naye, yes ubeka into eyinkinga but awuzange uzombeke angathi uyena oyinkinga ku relationship. Dr. kuhlale kuyintokozo ngasonke isikhathi kuba nawe sithembana ngesinto esizophinda sihlangane ngesonto suke kukhona vele futhi online. For sure sikhona ngesonto. Yazi nje Mshengu kunomlaleli oqeda ukusenda i-message lana uthi ukhala ngokuthi upartner wakhe wathola i-message encoma uX ucansi lwa X efonini. So ngizofisa ukuthi sikhulume ngalo besikade sithi sokhuluma indaba yefoni kade sithi so sizoyikhuluma leyo sikhulume nje ngayo nezinto ifoni into ezenzayo nakumuntu. Okay, so ngiyam acknowledge lo bhale leyo nto and sizomphendula into yakhe. Yes, so ngu Dr. Nomcebo Mthembu mhlambe Mshengu while we are there ngiyazi ukuthi baningi abantu nabo sebembuleleke ngenye indlela manje ukubona ukuthi hayibo kanti lokugula enginako mhlambe ku physically ikhanda ngenzenjani ngiya avoid kanti lento kumina nginokuhlukumezeka okukhona ngoba as abantu sikhula ngathi si strong kanti ayikho into strong empilweni. Okay, nembokodo alifunakala egamthi imbokodo. Umuntu kumele kwazi ukujika nezimo, izimo ziyagcinezela, khulume ngako uye kubantu aba professional ukuthi abazokusiza. So isibhedlela sami si designed for lokho ke Mshengu siya detoxa physically, sicounselishe emotionally but also sikwenze ukuthi ukwazi ukconnecta nawe, ukwazi ukconnecta futhi nepartner yakho. So if uyazizwa ukuthi su distant nepartner yakho na emotionally uyasindwa oza kuthina iMedilution Wellness Retreat sikusize ukuthi uzithole wena. Inamba yethu ithi 072 9947547 inamba yesibhedlela leyo. If ufuna sik-admit ngibe nawe nje insukwane ngikusize 072 9947547. Khumbula mune medical aid awukhokhi medical aid yakho ikhokhela yonke into kodwa mu cash ungafona babuza ukuthi kuba imalini if ukuthi ufuna ukuthi wenze ngo cash. All right. Then clinic yami eMedilution eBothers Hill inamba 031 765 8475 eRichards Bay 035 760 1569. Nibe nobusuku obuhle. Sibonga kakhulu Dr. Nobusuku obuhle nawe. All right. Nisakazo lalela ukhoze umaphiko ubusuku obuhle. Ngikajele ukugula ugamba ukhona amathumba ushukela ibhande izinso izilonda amapipes iBP ukuwa izibhobo ukuqwasha isilumo amahasa iresh amathambo isisuthi kwalumoya inkinga yes utholakala okay wena ke contribute ina uthi noma omunye zama ufuna ukuthola solution akasafuni ukwenza leyo solution. Yes, uzothi ayihamba wena athi inkinga yakho leyo. Ngizama ukubhala imessage la ngizazi lezi zinto ngizama ukubhala inamba yami la
top filters comment. Hey. Sizolalela ikhonzelo maphika sigijima sokunikeza ke lapha ke impinda yomdlalo womoya kusukela ngoLwesibili kuze kushange usuku namhlanje mangenza ukuthi